ngezi lapho baba ukuthi singenisiko baba siphume singasiko baba wethi sokusulayo sinqobise baba ngezi lapho ngoba baba inceke yakhe samile egameni lika Jesu Christ waseNazaretha amen amen ngiyabingelela kuNkosikazi wami Mntwana uNkulunkulu bazalwane sindisiwe ngasizakala nami ngafumana uJesu mayifumana ukuthola semahashasheni ami izinyawo ziphambene izindlela zami azilungile neze mayifumana wangenzela umusa wokuthi ashintshe igama lami kukhona la ebengithi mangikhanga khona uthena ayilenza kodwa uma isefika yena walishintsha lelo gama wathola umntwana hayi nje umntwana kodwa kaNkulunkulu so ke uma sengileyo ndawo yokuba umntwana wase uNkulunkulu engisiza ngomsizo njengami ongaziyo nomqondayo ukuthi umuntu onjani noma ngama ngibhekele uyazi ukuthi kushuthi khona inkinga uma ngibheke ukuthi ayizinto zinjani ngoba uma ifika uNkulunkulu kulama bridge athi mewadiliza kodwa kweqebo lakhe akuthatha nje kahle bese iqhubeka nakho ngoba bevele kungokoyeqebo lakhe akuwona wonke ama bridge athi mefika awadilize permanent kodwa amanye uwashapeela ukuthi abe yilento adinge ukuthi abe yiyo ngesikhathi sokuwasebenzisa sona kimi wenze njalo mhla yesusihlasela amanye ama-bridge wawashape wawenza ukuthi alungele ukusetshenziswa nguye so-ke ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi namhlanje ngimi ngubaba futhi anginamahloni ukuthi ngubaba amen futhi nje ngihamba ayanaphumela ingilandelayo akunalutho olusosayo angishelisi ngoba neyintombi zanamhlanje ziyayishelela so nje haya imngcele nje icacile noma ngathiwa ngifaka isikhindi ayikho kodwa lento yokwenza nje ucabanga ukuthi kunengwaqo okungena ngoba uNkulunkulu kimi ngiye ngimxuse njalo ukuthi baba msize ukhamba ukukholwa kwami angihambi ngokwamhlakanipha noma ukuqoqa but yonke into engiyiyo manje nengisazoba yiyo kungamandla kaNkulunkulu ngiyacela abazalwane kafushane sivula amaBhayibheli ethu sizofunda incwadi amaRoma abaseRoma verse 1 nje esizokhuluma phezulu kafushane sisho lokho uNkulunkulu nomoya engcwele abefisa ukuthi sikusho bese ngiyehla kule ndawo ngiyathoba nangaphansi koqobo lobuholi ukababa noma ubishop ngime pulpit nabo noma bengekho but ngiyathoba ukuthoba nabo njengengilosi yebandla amen uNkulunkulu asiphe bona ukuthi basihole Ncwadi yamaRoma chapter 8 kuzoba verse number 1 kuba uyena yedwa Romans chapter 8 verse number 1 nje kuphela ezinye izincwadi ezibhalwa nguApostoli Paul uzibhala azibhalela ibandla laseRome kanti iRome yenye izindawo uPaul aboshwa kuyo waqilazeka kakhulu izincwadi zakhe ezinye mayezibhala uzibhala ekuleli jele laseRome ethi ngoshwe ngamaketango ngenxa yokuthi ngisiboshwa nesiqila sikaKristu amen so ke uma ikule ndawo ukuthi mayibhala lencwadi aveza ukuthi nokuboshwa kwakhe kule ndawo akusevanga nje icebo labantu ebebefisa ukumcindezela kodwa kwenze kakhulu ukuthi kufeze icebo likaNkulunkulu ukuze nomelana awezwa amandla kaNkulunkulu kakhulu kunaqala nenhliziyo yakhe ivuleleke to ibandla laseRome
ukuthi lento kuye noma ngiboshwe la endaweni yenu kodwa isale nakini nimthole lo nkulunkulu engamtholanga. Athi mayibhala ngala ku chapter 1 athi ngokuba mina nginawo amahloni ngevangeli athi ngoba ningamandla kaNkulunkulu bese liba yinsindiso kuloyo naloyo olamukelayo. Athi kakhulu umJuda bese ethi kakhulu namGreki. So yona ncwadi sizoyibheka kafushane bese Moya Ngcwele athatha indawo yakhe. Ngiyathemba abazalwane sesitholile ukuthi khona ngakathola ipena athi Nkosi ngisize. Asifunde bazalwane sizofunda angifunde kulona leli. Kanjalo akusekho ukulahlwa kwaba kuKristu Jesu. Kanjalo akusekho ukulahlwa kwaba kuKristu uJesu. Amen. Ileli izwi Moya Ngcwele ngisize ngalo makuthiwa kimi namhlanje. Elithi kanjalo akusekho ukulahlwa kwaba kuKristu Jesu. History sitshela ukuthi bazalwane kunobaba okuthiwa uMartin Luther omunye wabangcwele esingasho sithi sebesenkosini watranslate iBhayibheli from isiGreek nesiHebrew eliyisa kwisiLatin. Wathi mayifika kule ncwadi enza itranslation yakhe wafika evesini lapho na elithi the just shall live by faith kule ncwadi yamaRoma. Ngenxa yokuthi kwakunenkinga against amaRomans which the Roman Empire befuna ukuthi abantu basindiswe ngokukhopha kuthiwa kudayisa amathikiti okungena ezulwini. Wathi uMartin no. Alikho ithikiti elingafaka umuntu ezulwini but umuntu ukukholwa kuphela okungamfaka ezulwini. So what mayifika kuleyo ndawana wase add igama elilodwa kule ncwadi ebelingekho kwi-original manuscript uku-emphasize nokugcizelela ipoint lalento ayishoyo. What the just shall live by faith alone. Ukuze acacise lento ukuthi ukholwa kuphela okungafaka umuntu ezulwini. Now namhlanje sizobheka le ndawani yokuthi akusekho ukulahlwa kwaba kuKristu Jesu. Kuyenzeka yini ukuthi umuntu abe naye uKristu kodwa uKristu umuntu angabi kuKristu? uKristu ukhona kodwa kumuntu, kodwa umuntu akekho yena kuKristu. Now uma kuthiwa akusekho ukulahlwa kwaba kuKristu Jesu, then lo mbuzo uyafika engqondweni yami, kuyenzeka yini into efana naleyo ukuthi abe khona yena kuwena kodwa kube ukuthi wena awukho kuyena? Yena ukhona kodwa wena awukho kuyena. Now uthi usitolo Paul akusekho ukulahlwa kwaba kuye, hayi yena akubo. But ukuthi wena ukuphi, hayi ukuthi yena ukuphi. Ngoba yena izwi lisitshela ukuthi bacebele bonke. Lithi umusa wakhe usibelela umhlaba njengesibhakabhaka. So usho ukuthi yena ukhona nakulo oyisidakwa, ukhona nakulo simbona ngazuthi uphansi nakophezulu, ocebile, ophuka, kodwa yena ukhona. But indaba isethini labo bantu bakhona yini bona kuye? Sungalenza iphutha lokuthi ukhona endlini kaNkulunkulu. Ngoba uKristu yena ukhona kuwe, kodwa wena ukho kuye. Usendlini yakhe impela siyakubona. But uKristu ukhona kuwe, kodwa wena awukho kuye. Nanti izwi lithi akukulahlwa kulabo abakuye. Na ngase ngihlehla kancane ngizama bazalwane ukuthi ulwazi engilicoshile lungabizi esikoleni. Ngabheka ukuthi lisho ukuthini leli gama lokuthi akusekho ukulahlwa kwaba kuKristu Jesu. There is no condemnation to those who are in Christ. Now isiGreek isinika igama elibhalwa ngokuthi utakhakrino olusho ukuthi
when we say taka clean khona u-auto clean okusho ukuthi uzilahla wena bese kuba khona utaka clean ulahlwa ngokuthi awukho kwi-position futhi lento yokuba uKristu inikeza umzalwane iposition akufanele abe kuyo noma ngathi uyahamba noma ngathi uyakhuluma kodwa ukule position yokuthi indawo ami kuyo iuKristu. Angizama ukuthola isibonelo esizokwenza siyithole futhi lento kangconywana. Njengamanje indawo yethu ibiyelwe okutshengisa ukuthi iyona ndawo yethu isuka la umngcele uziyophela la. Le ndawo yethu njalo masingena esangweni whether siyathanda noma sithanda ingqondo yethu sitshela ukuthi singena endaweni engcwele futhi engcwele ukuthi kuhlala umakhenika la akhanda imoto zakhe kungena abangangcwele nabangangcwele baphuma kodwa thina masifika umqondo sitshela ukuthi sikuphi endaweni engcwele. So uma sesina kunento esitshelayo engqondweni yethu ukuthi imthwalo isiphuliwe, izigoqo besibekelwe zona zaphuliwe, amaketanga esifaswe ngawo aseqashuliwe ngenxa yendawo sikuyo. Kodwa uma singaphandle kwale ndawo kukhona nje lento esitshela ukuthi ngathi asiphephile ezweni. Kunalento ukuthi ngathi ngizoba nje kunzike la ngathi kuzokwenzeke ngathi bazohijack kuningi nje bazalwane kodwa masina siyakhohlwa ngoba indawo isitshela ukuthi sikwenye indawo. Futhi ngamanye amazwi uma singena kule ndawo kunento esitshela ukuthi sesingene ezulwini. Sizama ingcwele uyicacise lento. Angifisi kube khona azomthoba lento. Now bazalwane obaba uNgcobo bazoyifakaza le abaka lapho kwezomthetho. La eSouth Africa kunendawo ebizwa ukuthi embassy yabanye abantu yase-America, yase-China njalo njalo. Leyo mizi noma lelo bhilidi elibizwa ukuthi embassy uma umuntu engene kulona uma iSouth Africa unikeza igunya lokuthi uAmerica asebenzise leyo ndawo uAmerica ufika avuse iflag lase-America ulivusa apho kodwa abazalwane eSouth Africa kodwa iflag la kuphi. Now leyo ndawo leyo ubiyela kwayo nje ngisho ngathi umuzi omncane ngisho ngathi leyo ndawo nje from the fence yakho sekuse-America lapho umthetho osebenza kulowo muzi noma kulowo ndawo leyo owase-America. Kuyisukela isigebengu senze whatever sikwenzayo sirobhe asibone baba uNgcobo asihuphe sibaleke mase sibone siphelelwa amaqhinga sivele sigula ukudele kunomuzi. Ubaba uNgcobo uyazi ukuthi ngeke asangena la ise-America ukuze abophe lo muntu ubaba uNgcobo ola ambone right handed ezicala lapha udinga ipermission hayi ephuma kulendlu kodwa ezothunyelwa upresident nabantu bezomthetho eAmerica ukubopha umuntu ose-South Africa ngenxa yokuthi indawo la eSouth Africa isinikelwe kwi-America. Kanjalo nokuba uKristu uthi usemhlabeni athi uSathane uyakuzama kutholakala ukuthi kuwe kumiflek nasezulwini athi noma ethi uyangena uthi awukwazi ukujomba umngcele ngoba lo muntu noma esemhlabeni kodwa ungowasezulwini akusekho ukulahlwa kuye noma ngathi ungenzeni isitha sesikhumbuza into zayizolo athi kodwa yena ungowasezulwini ngenxa yeflek alivuse kuwe. Noma esefikile akashintshe indawo inyawo zethu eyinyathela kuyo kodwa thina siba i-embassy. Uyasiguqula thina asenze ama-ambassador asezulwini. Uma isithi asidinga mina kufanele siyomcela ubaba osezulwini ukuthi singamthola na. Uma sikwenze lokho ngaphandle kwemvume uyasijezisa. Ingakho uNkulunkulu osiqobela izitha zethu ngoba sizama ama-shortcut bese asijezisa. Thina siyacela uNkulunkulu kungenzeka mhlawumbe uthi uyabuka indlela agqoka ngayo ubone ngazuthi ayikho inkazi kodwa
kukhona ifleki lasesizulwini. Angikathani noma ngathuza siphana kanani kodwa mawusuku uye ayi wena kukhululekileyo futhi akusekho ukulahlwa kuwe ngoba ubiyelwe ongamandla sekukulahlwa ngoba kuKristu Jesu ngoba bona basahambi ngethando yenyama kodwa umoya wengcwele uyaphila kubo uyalawula ukuhamba kwabo kulezinto engiyafisa ukuzenza athi umoya wengcwele it is no longer you who lives but Christ in you liveth bese ngiyahluleka ngoba ngishilo uphila kimi. Ngishilo uphila kimi ngoba yena uyabiyela ukuhamba kwami. Ungicebisa ezweni lakomoya noma lenyama sengahlupheka kuyisikhashana ngoba lencebo sinayo noma iseyitsheni zobuntu futhi yena yabathwala bakhe nakuyo lendlela yona abatshengisa ukukhanya uNkulunkulu onomona ngathi akavumi ngisho ubunyawo lwethu lukhuzule endleleni. Zungamngabazi lo uNkulunkulu kungenzeka ukuthi izimo zikutshela ukuthi akekho kodwa khona futhi uyezwa and useyilungisile indaba yakho wena kholwa nguye. Zungasuka endaweni yakho ngoba ukho ukulahlwa kwaba kuye uKristu Jesu.